Ulikholwa ngempela Miss Ndlovu, nansi umsebenzi yabonakala indlela akubusise ngayo uJehova nawo oqandule ekhanda ufakazi bakithi ngeswele isitiki sokugiya ngeswele iphimbo elimtoti vele ngiqandule ngiqule kumbe imbijana ubusuku bomlomo engizobuxubanisa nelotshwe kahle ngokucoselelwa inkondo ke ngincome umshado omuhle kangaka bakithi umakoti nomkhonyana ungathi amajuba nje amhlophe amade omunye ufanele omunye nomunye afanele omunye bese bagcine befanelana bamunye njengo SABC1 ngaleza ikhathi nathi simunye we are injabuli idombolo kanye nesithebe senyama kulo mshado yikona okunye kusihlanganisile kwaze kwamnandi mizwa yami uthi mangidiye hawu kithi sonke yes